Sanibonani lapha emakhaya, ngiyanibingelela. Igama lami mina nguSibahle Sibongo sami ngokwabachilizi Sibongo. La umuntu wakwaba nenkinga ekukhuleni komuntu, ukhula nenkinga ey'ningi, ubuka usafunda isikole kanjalo kuze kufikele ekuthenini khona ukwazi ukuthatha ngisho inani iy'nqumo. Ngoba-ke nami ngahamba sahlangana nabangani sathatha nje iy'nqumo zokuthi sikwazi ukuthi siy'phathele sibe nemali nathi ukuze ukwazi ukuy'philisa le ngifuna ukuphila ngayo, yabo. Ilanga lalo muntu lana wakwahamba la umuntu eThekwini ophansi lana ngihamba nomunye umfethu bese ngihamba naye ngikhuluma kunamhlanje umfundisi yena. Into engayikholwa ngale yabo ngicala ukuyibona ngiyibona nangabantu yabo, kodwa zivela zingakholelwa namhlanje. Yena umuntu wangisathayo lo mfethu lo wangiseThekwini, hhayi before ngifundisa ngingakajwayeli yabo, yize noma ngikhulele elokishini kodwa-ke iThekwini into enje into kade engayazi. Hhayi kuhambe phansi eThekwini yabo, siyabona kuyaphanteka yabo, siqhekeza iy'tolo cha ziyakhipha ziyamasha masitshela nathi hhayi ziyamasha ziyasha yabo. Ngelanga songena esitolo ngishaye isicelo uJoshua Dola. Awusalala uJoshua Dola ngakabhezi la, yabo lo uhlala phezulu ngakaJoyi. Sisishaye lesi sitolo lesi. Inhlanga ayifani, insuku ayifani, phela ilanga bengingahambi kahle. Ngithi ungahambi kahle futhi usuke ungekwazi ukuze ubone ukuthi bekuhambe kahle, usuke wazi ngabawuyi lapho. Ilanga sihamba sishaya lesi sitolo lesi kaJoshua Dola. Wasala kaJoyi uJoshua Dola phezulu kwakabuleni ezansi. Sisishaye ngempela lesi sitolo lesi, sisishaye lesi sitolo lesi. Sifica lapha khona i-safety lana engakanani i-safety le safety le. Thatha iy'ntambo zagesi lana manje asazi uyivuka kanjani, iy'ntambo zagesi singamula iy'ntambo zeredio laphaya. Siyayithatha siyayihlanganisa la phambili sifake embobeni yakhe siyayiplaka la. Awuplaka la, qhuma le nto phela ayihlangene ley'ntambo lezi. Mayiqhuma ley'ntambo lezi ilivuleke lena. Uvule amashalofu uphathwe ikhanda ubone. Hhayi ngiyogibela imoto yokugcina ngicika ngiyogibela nje yokugcina ngicika imoto ngihlala phansi nokubuka la. Udakonela okay alright manje sibabili sinomona sifuna ukubheka abantu abaningi sibe babili. Nakhona lapho sishaya ngenhlama-ke manje siphuma ngiphikishe le mali le, sifunde sibone ukuthi mhlawumbe usifikisa kuphi nendlela. Hhayi yabona nje emaklasini amawindi nje kushawa ney'mpahla lezi. Ngikhuluma emacaleni sini laphaya into ababona emacaleni bezibona ikhanya ubhlulayo ibani mhlawumbe ngenhlahla leyo wena mfethu la asiqhikezanga emnyango, asiqhikezanga amawindi, sibambe thobuthokoza sasingene ngeroof la. Manje yashayeka amaphoyisa labantu laba ngabo abangenile, yabo. Athi abheka amawindi avaliwe, amawindi alikho iwindi elifile, alikho iwindi elivuliwe, iy'capha i-back door, i-front door kuyafana yabo. Yonke indawo iqondile yona mfethu manje asoshaya amaphoyisa-ke nama-security lapho. Sihleli phezulu erufini siyababuka nje, bafike emakhaya hhayi alarm esho ukuthi kuthuswe isithunzi mhlawumbe amakati iy'nyoni. Nihleli la ngaphakathi siyababuka noma sihleli phezulu erufini khona babuka kanje ukhakhaya. Nakhona right la basibona vele esikhuphukile la phezulu. Basibona stebhesisi shona phezulu. Manje masifika phezulu ukuthi nesifike sizeni phezulu abanalo ulwazi abaziphelelaphi lapho. Hhayi baphuma la singene khona ngeroof. Nabo ndaba la nilanto bahlala emaflethini manje bengawazi vele babengixushwe yini emakubo. Laba bengaflethi laba thina sibuka amaphoyisa ukhakhayi, bona babuka thina ukhakhayi ngala. Hhayi bona-ke manje sebetshena amaphoyisa athi hhayi laba la bantu laba. Amaphoyisa ashaqeka singenephi amaphoyisa kuze umnikazi wesitolo wakuvula isitolo, yabo. Sigqekezeka amakhelwane-ke manje siya-escape-ke manje lapho sigqekezeka lapho amakhelwane. Ngamanje siyapheka ngala ngingala esikankile yonke leya ndawo leya kuthiwa la kuRasel oshona lapha phansi lapha. Hhayi kankanke yonke leya ndawo yabo nje akukho ukuqabuka la. Asezweleke ngalabo ndaba bamaflethi laba akwazi into lezi yabona umuntu angazazi usuzweleni eThekwini. Basibuka ukhakhayi sasibuka amaphoyisa ukhakhayi bona babuka thina ngala futhi sikesenda ngezinye indlela. Baphinde bathi hhayi bangene la.
phethe umahlafune namaphoyisa manje akusiqekele nesicekele siyaphuma futhi sina lapho futhi siqekele kwamakhelwane. Soyethu thina manje akusakona ukucela ukuthi nesifuna ukuthatha mhlawumbe something sesiyabaleka yabo umqondo yasiphethense indlela zokucross ekuzofika sokuthi igcineni lapha kaphela. Umbona ngosukunjalo yebo sekhona nezibhanoyi la hayibo nami ihlolo sikene ngaphakathi kwesitolo lesi fanele manje nje engasiboni phela nanti ibhanoyi yabo ngeke sitolo lesi hayi lapho kwaphela ushadini ke lapha kwela mapho ibhanoyi nathi nje zaphezulu usakwazi ukubuyela erufini manje ke sekhona ibhanoyi la phezulu ahlala ngaphakathi kwesitolo ngicela umhlolo ngathi asimbali yabo imbali lezi basayitolo lezi ibekwa kanje sasimbali kamboyibeka ngohlala ekhoneni lesitolo ekhoneni kodwa usukoze khona le beka phambi kwami imba ngakithi ngicashile kanti ngibeka isithupha ngibone yababuka phoza sinengeni nazo isigqekezile lesitolo lesi magina ngicashile kumacaleni lapho la usucashile manje incike emva kwa-wardrobe la utonga ngala uvale ngo-wardrobe ithi ngathi asibalekele usangasibambisi iningi so umuntu ucanda lapho umuntu yabona-ke umuntu amaphoyisa-ke le bhede khona siboshiwe sesihambile amaphoyisa la sezisa ngezinjalo manje khona lapho amabhulu umuntu omnyama oyedwa lapho zisa ngezinjalo ezinyaweni la le angikanye unyaweni ngayibamba leyana jijela lapha azodongeni lapha avela ngibhubesi inkinga yami ngiyibuka lento lababuthi ibhubesi njalo akithi akithi ngathi iphoyisa ngibeka ngalapha yabo lento ngayibona ngazi yakheca kanjani ngiyibona iphenduka khona emoyeni yenza nangu fanta moya nje hayi ngathi ngiyahletha ngishaywe inyawo la hawo mangiyola ngihlale la njalo ingibisi ngizama ukuthi ibamba futhi lalela ngizama ukuyibamba ngibose ngeza kanjani la washayisha endaweni wrong esiphathwa inkwashu la isandla hayi ngasizwa sivele siyithambe la sona yaqaqisa vele ngisale ngiyacala ngoba afuna usiza esibhedlela la afuna azivalele nina lapho siya kanjalo kodwa basinenge nayo thina singabaleki yabo uyasisiza yena uma thina simfayithile asimthembisi so sho sibaleki sihamba nawo sibuya nawo ngempela futhi sihamba nawo siyabuya boswa umuntu manje uqala impilo enhlanga manje ungasazi umnyango lokumnandi kupapapha ufisa ney'thupha emnyango yabona nge-6 no-7 ayisho kutheni yabo vele vele sithanda u-6-ke yabona-ke nje-8 ngaze ngawuphupha ngisho ngiphupha wona 6 ngazi fakhona indawo ngo-6 sengifike kubokwayo-ke lento emnyango somalume sumisa u-6 lalo udlule ngisho manje ngiyakukhuza uma ungawumisa u-6 yehle ngiyakutshela ungakazi uye lapha bafika lapha ingane ey'ncane lana ingane ey'ncane misa lo-6 angisakwazi ukumisa lo-6 lona wasemnyango phela lo wami misa u-6 ingane la ibhoti yanje la mina ngatshela ngathi hayi angimisa ibhoti lento le cabanga ukubiza ingane ngobhuti phela manje ubuka tizana yabothi lana ingane iyabusa ngale ngane le hayi bhuti angimisa inombolo yabo ayitshele ingane ekhaya siphile impilo ukhuthuza lo umtshele lo thawunalo uzakukhuthuza usuke kuyena lo mfethu lo uthi sebeqedile ngawo uthi uzithuyakala ngomunye afena akakukhuthuza awukafike wethu usala enkantolo ukhuthuza abantu abawu-5 uyasuka la ungene emotweni uthi usahlele emotweni sasuka la hlala la phansi uthi avela kushinga incane la mhlawumbe okwenza ufike ifakuna emnyango la kodwa manje iphethe isibhamu la iwenze lo nasikamthanye ngani hlale ebhanda uyafike wezivele ukhuthuza obaba lapha banezingendlela ezakhona ukukhuthuza uma ungena ngaphakathi ungena lapha uthi ungena nje la ngaphakathi nabo bafuca ngaphakathi awafike emzini wendini ohlala yabo ukhuthuza kawu-7 kawu-8 lapha fanele wamukele sengithanda mase ufike lapha yabo fundisa inhlonipho ufundise ukwazi umuntu
Ubakufundisa ukuhlonipha umuntu omncane nawe uma ukhuluma naye ungabe ummele ngenyawo noma umuphi umuntu uma ukhuluma naye. Akekho umuntu lana osike eyisilima nohlala wonke umuntu siyalingana ngapha ngakwalendlela. Uma ukhuluma nomunye umuntu nomunye umfana kuthiwa uyingane kunawe noma ufika lapha kini futhi fole ukhulume naye ucede ukhuluma naye uhambe. Ukuthi mdala noma mncane into engasho lapho uyafundiswa ukuthi fanele ukwazi ukuthi uyithande, ukwazi ukuthanda abantu, ukwazi ukuphatha abantu ngendlela efanayo. Omunye umuntu umbone ukuthi naye uyafana nawe, umtreat-e ngale ndlela wena oyisisha ngayo. Uyaqinisekisa lapha kini bakufuna inkinga naye lana uyake bathi la uzuza ngesithunzi lana uzuza ngale nto lena uqhamuka nayo emnyango ungena ngaphakathi awuyazi lento lena usayizwile noma usayibonile abantu beyenza kanti usabona abantu abarongo abangayenzi nabo abasabona abanye abayenzayo. Uyithathe nje lento uyayenza fika lapha abanye abafana naye enye ibikhathe nebhili aba yabo lapho ufundisa ukuthi ungaphaphi akuningi bethanda nomuntu isisu siqhatha kanjani uma ugeja asithanda ukudla lento bedlayo ekuseni udinga 7 slice 8 slice uzofika uthuka umhlolo kube ngathi bakuncisha ngophakela manje iphakishe ngalo iphakishe nashukela kanti nakini uyazi ukuthi udinga u-6 slice yabo uphume 13-15 minutes yabuya uzosifuna ngo-2 slice uzofika ube nenkinga-ke nje iqala lapho bhekeke ukuthi uyakwazi ufake uhlezi uhlafuna wena awazi uma uyahlafuna lapho uhlafuna zimbili iy'khathi oy'kalele zokuhlafuna lapho. So ngifuna ungithathe ungibeke usuku lakho lokuqala ufike ejele nanokuthi impilo yakho iyabanjani ufika laphayana. Impilo ayibanga mnandi yabathafa impilo lokuqala khona ukubona ukuthi engathi wakushuma kubuya konke neyisho abazali bakho wena phela ukusho uyithathele ngale ndlela uyithatha ngayo bonza wahlulwa impilo ukuthi yabahlulwa impilo ngibona nje ucabanga ngayo iyafukala khona ihlaziye kahle lapha nje akwasho manje washo baba ukuthi ngihamba ngikala izoba nenkinga la indlela angayifuna le ndlela makathatha yona gcine siyayibona naye sikustakhisiwe manje lapha akubanga mnandi wena usafika kwangeke kuhle impela ubona ukulala phansi ngiphathe into encinzayo izingubo lezi zakhona izigubo lezi zamafenisha lezi ulele mbethe yona khona iy'ngane lezi embhedeni imbatha amashiti la uyaqala uyabuka ukuthi manje sekhona into engasekwazi ukwenzeka kuwena ngoba sekhona impilo oyiphilayo ubuya siyamanga manje impilo iyamanga le mpilo esusuyiphila siyamanga ulawulwa abanye abafana wakubalekela ukulawulwa abazali uyafika lapha bafike bakulawule abafana ulawuleke futhi bakwenze into ungayenzi uma ukhona noma wakho umfolele umhloniphe ubaba wakho lapho ufike ufolele umfana umhloniphe uqale ngamadolo umfana yaqala lapho impilo yayibona ukuthi iyashintsha impilo lana kufanele ukuhlaziyeke manje yabona angifisi ukuthi angene ilanga ngibuyele lana lapho emnyango ukwazi ukusho ukuthi angikuthandi lokhu angikudli lokhu laphana ukwazi ukusho ufuke ukudla lokho balwamukele lento abakunikeza yona lapha yabo konke lokho okunye lokho kwenza ukuthi ukwazi ukuthi ucabange ukubona ukuthi futhi into ebengizenza manje egcineni zingifikisa ekutheni ngiphile impilo eyamanga ngoba usuphila impilo eyamanga akukho la ukwazi ukuthi ungaya khona isikhathi esithandwa wena wena uyatshelwa hamba uyodla uyatshelwa ukuthi awuphume ushawe umoya yabo ila kubuya khona iyalo zabazali zonke kuyayihlalela zonke ngaphansi-ke uma ungena visitor futhi kunzima kanjani ngoba na visit ejele uyaphema ubona sebhekisana nawe kwayo yabo uzogcoba ngozigeza uyithatha noma wona lezo yazi yonke nje leyo iba yini iba yini kwenza nokuthi uma ufike kuyivizitha uthi umqondo ukukhohlwa kancane mhlawumbe kulo 1 day 2 day 3 days usuboshiwe yabo thatha usukade ubona usisi wakho noma ubona uma wakho noma bakho mhlawumbe umuntu wakho kuya ngokuthi usuke kuvalile ufika ivizitha liyakwazi ukuthi likwenze uthi
ngiqonde ukubaleka kulibala kancane mhlawumbe boshila nekefilani ngathi ususemnyango lo usuka khona yabo usukulibala umqondo kodwa after lo 2 days 3 days loyo phinde iqale phansi ngibuke ngiboshiwe yabona lokho ingaziba lapho ngilafethu ebasey'khathini ezizenzayo uyibheke into oyenzayo into mawuzoyenza manje usufanele uyibheke ukuthi into engiyiqalayo kambe iyahambisana nabazali right yini lapha ekugcineni iyofika ibe njani isamnandi yini yabona awuyibuki lana uyihlaziye lana uyiqede khona lana awusho into mawuzoyenza manje uyenze uqale uyicabange ucabange ungayenzi into ongazithandi yenziwe kuwena uhlukumeze ngomuntu awubone ungathandi uhlukumeze. Wena nje uhleli la phambi kwami usuboshwe kangaki? Mapali 7 time usisi 7 so wena ungathi yini esikuphushela kwi-crime? Isiphi isizathu esigcina sikwenza ukuthi wena ugcine usuyithola kwi-crime? Thanda izinto thanda lento ekude kunawe yabo bona umfana wamakhelwane ehamba ngemoto ngaphansi kwakho kanti yakubo la imoto akuyona yakhe la usuke ugcina usubona awuhambe uzama ukuyiphanthela uthole le moto layo fanele ugqoke ikhavela lana nawe ifuna ikhavela yini abakwazi ukuthenga ikhavela kimi bonke ukuthengela ukudla ukwazi usuthi uqhubeke ukukhula nawe uzama impilo bese ngijaha manje ukifanisa nezinye iy'ngane zakweminye imizi kanti abazali bazo bayayithengela. There was a time la ngakubona khona ulwa nomphakathi. Ungakwazi ukuthi ungichazele ukuthi hayi yabona-ke manje akazikile mina mfethu umphakathi mina mfethu yabo ngayixabanela nje mfethu nabantu behlala la ezakhiweni mfethu la sasibangana ney'ngoma lezi zamapolitiki yabo besiculela iy'ngoma lezi zamapolitiki lezi yabo bese ngiyabatshela laba yabo kahle kancane siculela ley'ngoma lezi phasana ngiwisa naphasana nembazo khona emakhaya yabo kubona ukuthi bazongizela ngala makhanda abayi nami ngokuthi nami mina ngilaleli nami siceleni elihamba lonke alilawulwa elinye hayi vele abhekisela phezulu la angibamba kanje ngibange uyabona nami ngosithi nami ngiphatha mina ngaliyeka ipeni lokubhala lapha exercise ngaphatha ipeni lokubhala umuntu lapho yabona bhala nami ngale ipeni lokubhala umuntu kanjalo nje ngifundisa kakhulu kodwa yabo okay akhuleka so kulezi ikhathi nje obulungu ungena uphume ejele kwafika ukuthiwa point ukuthi uyawuthatha umthetho noma bese angithi phela manje inyanga usuzazi ukuthi lo umfana umfana ongaka daleli kwena umuntu ufana yabo baye musufika lapha nasifika kuba khona abafana abadlalela kwena yasinga ukwazi ukubeka into efana leyo fine sikhwapha manje yabo basifika kwenye indawo sithi ukuzibaziba kancane kusasa bese siyayiveza ukuthi hayibo idlalela phela nami ngisikhwapha yabo size kufika ekuthenini agcine ehlangane nalesi esinye isikhwapha phela ngeke basayilana endaweni eyodwa labana beyikhokha ngoba bakucala ukuthi ubaleke bantwana lento yona nje isigcine sikhokha uthatha inombolo noma kuthiwa uyithanda ngamanje ukhathele manje usolile ufuna ucela into kini gcineni uyafika la ufike unikezwe omunye umfana masuyifuna awuyitholi ukuthi uyifuna ngayo uzokunika ngesikhathi esisandolele lo mfana manje aqaleke ngawu-5 yena wena waqaleke wena fanele waqaleke wena yabo waqaleke noma kabili na wena mhlawumbe ngosuku noma kathathu yabo yena kodwa kade ushisa phela abangani bakhe laba abanye nawo wena usilima owakho ubhalwe ukwazi ukupha muntu lo mngani wakho wona ayokhambe ngibhekise kuphokho kuze futhi nama angamukela ukuthi nami ngo-20 ipilo laphayana ngikubekezela ngimine angishayeke ukumasaje bayibakubhole yabona tshele kokulini mngani nabo musuke ngiphetha bakubhole yabona lo abanye abafana bakupopola la uyakhala yabo balindukuzwa ivoice siyaphuma uyafisa ukuyikhipha manje ikaboshwe mangikhipha le voice fanele ukuthi sengigangile ngiboshe isikhathi sami wayilimaza kepha uyibekezele ngenkani lento lena ukwazi ukuyibekezela kayi yonke leso sinjalo sisi-right yabo siqondile into yakho yabo
Ngeke futhi umbonele umuntu ekhamba ubodlala ngo-6 enyanga. Hamba umise emathaveni, umisa kephi la emgaqweni lana. Yabo, iy'ngane lezi uyisabisa ngabo 6 lezi yabo, bese leke fika nokuyiqasha zokuqasha isebenzi. Qasha umuntu abe isisebenzi sokwenza le nyanga. Qashela ukuthini enyanga umuntu. Uzohola malini umqasha nje. Kanje nje uyazi nje. Uzahamba ukhushula impahla lapha abuye nemali. Yabo, ukuthi ahlale kahle nje. Wena nje umqasha le nyanga usangamisa 6 enyanga umholelani. Dlala ngabantu la. Suke kutshela into engekho lo muntu kufanele ukwazi lokho. Uma ufuna inombolo, kwazi umuntu ulinde iveni uhambe ewezivini futhi ukwazi umuntu ewezivini futhi nakhona ubekezele idokephi bese ubuya no-6. Yabo. So wasikwazi lokho okwaziyo manje ungathi ilokho nje wenza isinqumo esiright ngokuthi uyithathe inombolo noma ufise ngathi ingqondo ngangivikela into yami ngoba ngifuni nayo. Yami ngangizama ukuyivikela into yami ngifuna ukuyivikela. Ngithathe into yami mina ngazimela ukuthathela abantu iy'nto zabo. Ngiyafika bathi kuthathelwa mina kuza kanti mina ngibona umuntu ngathi manje mina akuze vele nesitaba ngala kulale ntombi ngala ngabuya ngala ulalo umuntu mfana isayibeka kanjalo le yebo. Fanele uma uyindoda kubonakala ukuthi uyindoda ubumele ngisho ekuhambeni ubudoda bakho. Iy'tshele kahle kahle ley'nkinga ngoba egcina manje sike indoda ezomali. Yabona le nto lena iy'nkinga lento lena kahle kahle makuthiwa baba ukufaka ngaphakathi kwezivini uyangena ngaphakathi kwezivini uyafika yabo. 1, akakunikeza imashiti, akunikeza ingubo, akunikeza imbhede, akunikeza ilutho. Uvula ngaphakathi akufake endlini avale ahambe. Uthi angenela ngaphakathi ufice qwaba insizwa ungafunga ukuthi kiwe emdlalweni yabo. Emshadweni size insizwa iqishile lapha afika qisha insizwa la awazi umfana uhlale kephi umfalume noma umfana uhlale phansi uma uhlala phansi uzohlala kephi uma umile uzoma kanjani yabo. Zikubuka emehlweni iboshwa. Namqondo lapho Jamie usazi. Kathi uqonza Jamie nangu umfana yakhamuka. Yes. Yabudla lo muthi. Umobotiyane wena phela wasisiwa wazi wasemnyango ozakhela abangani bakho laba bosibanibani la. Yabo. Cha umuntu ongakwazi ke manje. Usekubuza serious ke manje nikubuza nje. Lana kuyatholakala mungazile usoko umunye umuntu ukuthi umuntu osewumisile usethi hayi correct sure hawu sho mfethu osondelela sikuthiwa manje lana ungasiphani la akasazi uphendula athi umebuza umuntu usebenza kanjani kanjani athi hayi mina mfethu kahle kahle ngibamba amatoho mina yabo emajalitini kanje yabo siqalile yaxovana lento lena ke manje ke usuqalile wayifakela ke manje inkinga ke wena. Isuyayibona ke manje inkinga isivela ke manje ivela ngalo 6 lo wena uzuna yes correct uyabingelela ngisho njalo sufika tshele ave uwile yonke tshele sekubuye kuyaqala ke nakana ke manje emqondweni wena siyakufanele lana bacela inombolo ayishayise abayicelayo bayacela kushayisa ilutho bayacela kushayisa ilutho hayi egcineni mfethu akukho konke uyisho usuthola impama esikhaleni lento ubhala amathathu nazo lezi ziyaqhatha same child miso sithi lana ubhala amathathu awuyazi sokubhala wena wazuma ubhala ithathu I love khamba uzubhala ubhale ukuthi intombi yakhe yabo mhlawumbe lo love ukukhulumise lapha ntoba ipama emzimbeni ntoba nemess ntoba zonke izinto ntoba into izinto lezi izipoki lezi zonke abantu labo amasonto lawa athembele ushawa njani uyadweba mama lekhuzana khona izithombe lezi zakhona wena kanti ziyakhuluma uma sufika ejele lezi zinto zonke. Inkinga ziqala lapho ke yokuqala inkinga ibingelele yawo leyo umisa isithupha wena nesithupha simiswa ngendlela lapha hayi ngale ndlela wena usimisa ngayo lonyaka. Iyabuya le nto le ekuseni ulambile usuyodla uyafika umfanye lapha ufuthi kwazi umuntu umfanye lapha chitheka iphalishi ufilikiswa ilona usuyawo awusalidlanga nale phalishi kuyaphinde kuyabuya futhi lokho kaze asenkingeni kuba ngisekhaya ngaba nginobani awusadlileke ziyakhala ikelema zazi ukuthi iphalishi ichithekile awusalidlanga wena iphalishi
mase kushiwa kuphindwe ekhishini usuyasaba usazi manje noma kukhozwa wena-ke namhlanje-ke uzokhozwa abaningi manje abafike futhi umfana ngoba ombuye afaka khahlela amabhakede bheke phezulu kodwa isiporo awusadlanga futhi ugcine ngokuphatha kanje ukudla ngesandla wangakudla awudleli khona umuntu wangitshena ukuthi angafika adle ngabo past 8 kuya ku9 ekuseni bese ephinde azodla ngo1 useqedile okosuku akusekona ubuphuphuva bami sekuphelele ukuhlakanipha kwami sekuphelele sekubuya lo babulimi engangikubuka kubazali mangangikubuka abantu ababengibonisa bengiyale bengangithandeli ukuthi ngiphile le mpilo bengithandela le mpilo le mina engingayiboni ngibona le ngiyofuna imali isingifaka sisatheleke le mali bengithi ngiyayifuna yangifaka lapha kulwamgodi lo waya ayikho ndawo uhlala umuntu le ophilayo kahle kahle nje umusa ufika lezine indawo uhlala umuntu le yebo uyabuya lapho uyevisitheni bafike bakunikeza into zakhe evisitheni uyaphuma lana bafike bayithatha bafane yasilanga phela nakele wena awazi phela usithi wena sisistema sokugcina-ke manje-ke uyafika endlini saphethela usuphethe iy'xhafu phethe izinto phethe lento lezo phathele zona ey'dliwayo ziyakudina isebenzi uzofika lento lezo isebenzi phela lezi njengoba yisebenzi kuthiwa yisebenzi nje zisebenza wena ongazile ukuthi usuyazi emnyango ophikisana nabazali bakho bebhekise bekutshesha hambe esikoleni wena ufuna ukuya esikoleni ufuna ukubambana ney'nkunzi yabo ufuna ukukhomba abantu wena yabo sekukhonjwa wena-ke manje lethi cabanga-ke wena ukhonjwa ngommese awukhonjwa ngesibhamu ukhonjwa ngesithupha leso naso nawe ukhonjwa ngo-8 lo kwazi ukumisa nawe lo mino le kwazi ukuyimisa nawe kuthi ejele ufuke usabe yona ejele ufika kuyisikwekwe ukugoloza mfana faka umisele u-8 amumisele u-6 umfana uziphele phela emnyango angifuni umaqhumbana uyafika ejele laphana abafana abancane eyabona ndawo ukuthi uyalifta wena isikoro udlakele njani uma ungawumisa usuthi nje ungayishawi lo mthetho ejele uzozwa isigebengu uzozwa ngesiboshwa uboshiwe kodwa uzozwa ngesinye isiboshwa lejini lo baba uthi umthembeli uyakwenzela ifa khona ungathi uzokwenzela kodwa uyakwenzela ifa khona ngoba abafowethu bese bethanda ukwenza into baye labo bashoyo ukuthi bakugade uthembe bona amadokiphe nabo bezwa ngazi iboshwa ngoba sesithe ukuthi agoloza ubaba phinde sibuye futhi okwesibili phinde sifune hayi baba bengicela masikazwakala isicelo kuze kube kathathu kumele kuthiwa asiye ekhishini siphake mhlawumbe isisu ngala sithi silambile sona base bafunde emaceleni namhlanje akusiphaki asiye ekhishini kwakusadliwe la emakhishini-ke usaphuma endlini niphumeni bebaningi nihambe nekhishini ike niyodla lapha ekhishini niyabuya ekhishini nezinye insizwa laphana engadlali ney'ngane ubona hlale ababulali laba bangadlali kade basebebulali yabona iboshelwe imeta yodwa yephutha elenzeka awusho uzama ukuyivikela kwenzeka iphutha kwazeka umuntu washona waboshwa lapha lofica umbulali wenhloso wena umbulali ungayena inhloso ukubulala wena ubulale wona uyohlala neziboshwa lapho uyohlala nababulali uthi uveza ukuhlakanipha nawe ufuna ukuphakama nawe ukuze isebenze ukuze igebengu zikubone ukuthi nawe ulova mani abukho ubulova yini lo wenza into obuthi uyenzela abantu ekugcineni masuke etshela usuka bonke abantu kusuke benzele basuke bengekho mhlawumbe ubona bonke labantu benzela futhi akhona noyedwa futhi uphinda kuvela ejele baphela abangani basuboshiwe mhlawumbe munye okufakele ishabu ngabili kathathu nakhathali
Engaba sayithandisa asikwazi ukuyithengisa amasileminyaka sigcina ngokuthenga o-R30. Masuke ejayele ufuna ama-airtime o-120, ufuna ama-airtime o-R100, ufuna ama-voucher, ufuna zonke izinto lezi. Ufuna le voucher wena ungayithengi wena mule emnyango wena. Awukazi uyithenge wena ivoucher ka-120 kodwa uzokwazi ukucela ivoucher ka-120. Awukho kodwa u-120 awushiye emuva ekhaya. Basekho abangani, azisekho nentombi lezi ubudlala zemali uma ukoganga uganga khona. Le mali wabantu oyidla lapho. Usubhekene manje usuwedwa manje abanye sebekhona yilabo kade babalekela ungekhithi kwabona usaphansi usanemali kusemnandi. Yibona laba sebela abazali bakho. Bafuna ama-airtime, bafuna iy'mali, bafakele iy'mali ku-Shoprite. Simile la bamile abafowethu lana bamile ngoqobo beshange imali beshange i-airtime. Iy'xhefo zakho usagabana ndaba nazo. Bese kuba buhlungu uma kushiwa unalo-ke ivizithi. Sebakuduba nakini kade utshotshwa kini baqale ngamafoni weza bazofika kuma-TV baze bagcine bekhathele ebothi nabo usuzobadayisa phela. Abasana ndaba nawo moboshiwe ushaya usitshawe umoya sikwazi ukukhululeka abakubheka ejele kuphenduka ivayisi qinisa ithoyilethi sikuwashisa izitsha zesesidla ngazo yabo usumfazi washisa amashini yokuhlakanipha kwakho wasemnyango sekuphelile. Nengane ingenahliziyo-ke laphana-ke engenawo neshula nonembeza okuvula ubona lengane ungachaza livele ingenawo unembeza. Usho umuntu engabe yamdabukisa akanavizithi kanjani ekuthume-ke zona zimo shawa-ke impama njalo lo muntu lona mekwazi akasazazi benza into right akasawazi u-wrong no-right manje understand ukuthi ethole kushaye wena usinukusela manje phisiwe wena manje uyozibamba-ke manje kubuye etoilet. Abafana bathi uzobanukusela basahleli ngale babamba ama-grill abasafuna ukubamba ishintsha njani vele ubaba usezobavalela wena uzobanukusela la. Wahlancane wena usinukusela la umancane uyobuyile ngaphakathi uthi ucela ugwayi kade kufika ivisa la kuthiwa umancane la ungasucela njalo ugwayi awuhlale phansi ntambama sibuka i-TV awunalo ivizithi ucabanga abantu babuka i-TV babhekele siwa wena bheka le inhliziyo ibheke ngala kodwa amehlo akho abhekiswe le indlebe nenhliziyo nangani kubheke ngala ku-TV usubeka indlebe kuphela ukuthi kuyakhulunywa kuyaliwa kwenziwayo amehlo awaboni ebebona abhekiswe emuva. Bungu uyabona manje sichazele kahle yabona lesicela ingane inkinga kakhulu abona la akahlala umuntu mfethu lana engamfica khona estation lapha nabo sazani sificana khona ngixhumanele manje ngicise nazana engakubona nazana izixhumanele nje emnyango yabo kodwa umfethu la ngibambezi ngegama bafethu abona lo ngixosa kakhulu ukuthi ngisebenzisa amagama abantu ngingamfaka nje uDr. amagama abantu angiwathanda ukusebenzisa ngomthetho wabona lokho bekufanele ngafanele ngikhuluma yabona ngelanga futhi endlini athi sihleli ngendlini kumnandi wesihlezi ngiwo endlini ku-right yabo siphilela nje siphila ngayo kuyilokho nalokho kuzokwenziwa lokho yabona. Lo mfethu lona ngazi uma wenkosi yakhe yini kwashona ingane yakhe yabushonelwe ingane la ijele avuladini esinye isimoshwa ngasenza kwenzani umuntu mfethu lona angisazi nje isidala isitole sa-98 yabona konta yenza lo mfethu lona menza lento lo mfethu lona ivele casuke le ndoda le ekuyena ephethe indlu la kwazi ukuyikhuza uyikhuzi nake akwazi ukuyikhuza nayo into enkulu ngayo abanye le muntu into enkulu ngibona ihamba nje uyishune into zayo lapha ebeka khona impahla zayo lapha akazi useyishangani la sabo sithi athi sayibuka sawo sithi yiniweke le ndoda le ngamdini yabo sihlale phela sihlathi nana namuntu amakhulu la sabo usangakabi nje enkulu uhlalela nabanye lapha labo olingana nabo bongokwenombolo labo shiwana ngeyitebhisi yabo kulesi stepisi sakho nawe nomunye kwesiyakhe stepisi naye uhleli nalaba alingana nabo ngeyitebhisi yabo lana kushiyana-ke enombolweni-ke shiyana ngamagoli ngeyitebhisi yabo.
Manje abanye bayaqoma, abo bangaphandle, abanye bangaphakathi emgwedeni, awothabona awukwazi yona ukuphuza into engaphakathi emgwedeni, ibe ngaphandle usey'ntabeni uyaqoma. Wena fanele hambe uqoma wena entabeni ubuye wena uzoyishaya ngey'mfanelo zakho, uyazi iy'mfanelo zakho yini ozoyenza kuyona. Emva kwalokho uma usukwenzile uyasuka futhi kuzona. Noma kube izona eziza kuleli yabo ezofuna imisebenzi phela. Hayi nathi mina ngiyaqoma nje ngifisa amaphekile, ngifisa amafosholo. Senizoyishaya ngamathuluzi-ke manje. Amathuluzi lawa ayasebenza. Iphi imisebenzi kade yenziwe wona? Hayi futhi le ndoda lena wena esendlini phana endaweni yayo iyovuka nomlezo wona. Awu, into enkulu. Ithi sijokojoko. Hayi, bese sitshela indoda enkulu sazinike manje bize mina into enkulu ngibeke labo. Sazinike manje la ohlanganisa ingoma la. Culo. Funa ukunqumana siyasiboshwa. Like kodwa ngempela ikhe ngaphandle lokho. Mashela lapha mina ngiyophuza ingoma lapha ngibiza ingoma eculo ejele. Noma ngathiwa awuthandi-ke nje yabo, noma ngathiwa unayo energy uzoba nayo ke lapha energy uba nayo ngenkani yabona uyathanda uba nayo awuthandi uzoba nayo energy. Cula ingoma lana qamba ingoma lana ziculiwe washo lana gidi lana kuze phela manje ubaba yabo bekhala lo muntu lo angezwe ubaba ukuthi lo mkhulu umuntu okhalayo ngala. Yabo. Esiculeke kanjeni-ke baculiseke kanjeni-ke yabo. Womthetho mina ngumuntu mina onekhono mina lomculo wegospel yabo. Ngikhule nje ngicula igospel sama ma-conversation ngibizwa ngala nangala nabungibotha ngibalulekile yabo ngiyagida ngiyabhekha ngiyafundisa nomculo yabo. Nje enkulu ngiqamba ingoma-ke ngalana-ke ngibiza abantu ngibahlanganise sicule ingoma-ke lana sigide lana kuyashaya ingoma zamaskandi-ke manje ngiyabasilisa-ke phela manje ukuze kube khona iziqu yabo. Noma umuntu ekhala angazwakala yabo kuyaculwa ngala ngiyaculela ngala. Hayi nje enkulu yamthesha lo muntu yabo. Ngikwazi nje enkulu lo ngithi lisuka bese yasiyeke manje ukucula yabo. Ihambe yona into nje enkulu futhi yaboshaya imaster lapho yabo. Sizoba ekumunye nje wasithulusoka sazi emva kwale story lesi esipho esilandelayo. Hayi makufika obaba la bevela la eposini la kusho iposi iwindi yabo bizwa ukuthi iposi nje bevela ubaba lapha le ndoda le besiya sibo baba ngingadeni yabo aningikhiphele aningivuleleni lapho isebusuku ithi la kuvuka ebusuku ivula abantu abasizeni labo abasuke bezosebenza. Azanivuleni lana bobaba ngikhiphele njalo ingafeli endlini yami nginquma eminyango phansi ngiqedele iminyango ngibulala. Hayi yazi obaba laba kuthiwa bathenje uyibona phela abagadile abasigadile siyibona. Yazi ibona abancenga lo mfethu ukuthi akayenzi lona. Lo mfethu uthi hey angathi kancane anivuleni lana ngikhiphele nje ngiqedele iminyango ngifuna ifelele endlini yami. Hayi bamncenga obaba bamncenga obaba bampraise ngayela ngoye uNkulunkulu uma uJesu kazi uma uShem uthi yoyo umuntu omkhulu. Hlonishwa kuncenkwa yena ukuthi umuntu ulele lapha umuntu angafana nomini lapho. Yambona umuntu amanxeba lawa kulona inxeba bokushaya amanxeba. Awazi yini ukombheka usamanga amanxeba awazi izothini into enkulu liyezele. Hayi bamncenga obaba ukuze kucace ukuthi ayike uze uyathamba uyehlakeke acela ukuthi ufuna ukuphuma la endlini awulala kwenye indlu. Awu bona futhi baba lapho ayilungile ngcono singakwenzela-ke lokho basameza lutho nomuntu ngempela amkhipha baba ngifakwe indlala leyo la sizobuya ekuseni ngala. Awu hayi bese ngibeka emqondo lalela indoda lo ngimashela ngale ngilakenda ngisabo wena uzokusala la ungithele nje yabo. Kodwa-ke nguwe ehlamba ekuseni lapho mayidabuka nje uzolisela ngapha. Ngempela futhi ongakaphawu ongisuphawu singakabanga kusubalwa futhi angeni enkulu. Hayi uzokhona lesiphakamisi lokwenza hlale phansi yabo. Hayi siyasibiza into enkulu ukuyishaya isebenza yabo lento siyasibiza kuyasibiza iqondo lezayi la ngosekwenzeke izithole kanje silindeleke la ngena kodwa amaphoyisa-ke lapha nawawona ojele ngisho ujele uphenduka ingane-ke mase kufike lezi ngane lezi
Sifike ngane ifake into ezimnyama, ifake ebusweni, ivale ubuso awuyiboni, enye ikhuluma isikwerekwere, enye ikhuluma isishangane, enye ikhuluma isivenda, abasazi isiZulu labantu lawo. Fika bona-ke mase izinto siqala ukushuma kwesimo. Uthi ayikuphele 2 days bese ebevele bafike. Lo mfethu lolu ukuze ubone ukuthi obaba bayamsaba. That day kuzofika ngabo labantu labo ebusuku. Angalandi futhi endlini ahambe ngalona ngalelo. Yabo ayisingibeke imfanelo sayise. Ziyafohloza. Kuza labantu labo. Ayivele mina ngilele ngilalo lolu lwazi. Yabo endlini akekho wazi mina phela umuntu nami ngivalele nje yami. Ayibafike labantu ukufika obaba ebusuku la. Uthi omunye ela phansi. Yabo ucabanga ukuthi ela phansi asomunye phambi izandla phezulu. Phambi izandla phezulu asomunye khumula. Oh, 2-3 lezi manje. Awusale mfowunele phansi ngesisu, lemafana ukukhumule, yabo, lemfaka izandla phezulu. Awusazi, bakhuluma into ehlukene, yabo. Usomunye yenza uthi omunye hayi. Izaphansi bangesisu abo umuntu ukuthi hayi khumula. Kahle mase bekudidisa nemqondweni yabo. Buza into eyiningi. Angeke bashayisa. Egcineni seqedile lapho singaphakathi. Sesikhumulile sesikhumulisiwe sasanqunu sonke nje. Mase kuthiwa le ndlini ke ubani usibani bani. Sekubuzwa le ndoda ke ngene ukisho ngegama. Ubani usibani bani. Angeke. Lokho bengekho nje. Uvalele kwezinye izinto fihliwe. Baba laba abasigathayo nje. Bayaqhazela bayazihlangana omnyango umsephulile. Ngoba ngalelo saphukhishela emnyango sonke nje. Suke itatha namako 1+1 ka2 la. Wonke umuntu uvuke ebuthongo lobumnandi. Wasiphuma la ngaphandle. Hayibo kwamanzi la ngaphandle. Ibehlange hospital. Abaphethe lezi zinja lezi uzibona zifuna ukusiqeda lezi zinja lezi. Ungafaka amayidetele impela omonke lezi zinja lezi. Izosike zisifele. Basiphumela la ngaphandle kumanzi nje ngaphansi lana sihamba ngeenyawo sinqunu lonke. Khona ihawu ke lapha lethi ihawu la gesi le network. Awucabanga ukuthelwa amanzi phansi bese elisi lukuzona lakhe lihawu lakhe laphansi. Danza sonke, sidanza i-break dance. Yabo, so ubusibani bani asimazi. Alimazi kanjani umuntu ohlala la endlini. Safa induku. Lana ke nombokweni kuthiweni libambe lishisa lize liyopholela esandleni. Yabo? Mawuyisebenzi nje, uthi umisa usenze ummisweight, kodwa kuthiwa libambe lishisa lize lipholela esandleni. Futhi uma ungahlulwa lokho wena ungenile enkingeni. Ungcono umuntu kababa ungemisi inombolo vele kuthiwa akwenzayo akakwazi. Hayi vele akudala kakhulu. Yabo? Wena unolwazi kumele ubekezele okungcono inyembezi zikhiphele ngaphakathi. Bekezelele nje cha. Egameni ukuthi ngeke ngikwazi ukuqondisa umuntu. Bese nje kubizwa ngesigwebo. Story leso. Uzola buyisigebengu kodwa futhi gcineni ukwazi ukubopha umuntu. Lapho sekuwena umbophayo leyo muntu. Sashawe njeni thema sekuzobalwa masithathelwa sahamba sayobalwa sabuye kubalweni saphindele endukweni fune ngalo muntu. Sabume endukweni sahamba sayodla sabuye endlini sabuye endukweni. Yalamule ilento le ukuthi emini fika umphathi wejele. Bafika umphathi wejele kwangathi ne sonke masixunywe amasalothi bezivawule imlomo isikhompenya umphathi wejele. Uma siyabona sazofa induku la uthi lana babeli siyafa induku lana manje. Ayimbathe la buzo kwenzakalani simchazele kumele umuntu ufunayo la ndlela simazi akalalanga la ndlela simazi ukuba ngisengakile phezulu. Kwangcono umphathejele hayi. Bese yasikhuza umphathejele sijabule umphathejele usisikhuze la yesisafa induku. Babuya abantu ngo-8 ebusuku. Bagcina beshile abafowethu abaye ukuthi hayi alibuzeni ngobaba. Futhi abangayimisi inombolo. Alibuzeni ngobaba bebona abazi. Bamkhiphile la bahamba la.
ukuthi-ke emva kwalokho ungasawuqhuba kwenzakalani sazi ubona into ngathi usona igama lomuntu seliphiphile ngeke awuzwanga kwenye inkunzi-ke la ngasekhaya uma uzongena inkantolo ikhanda ihliphiza ngamabo ngisha ngesihluku mase zongena inkantolo khona izosa ivele inesithunzi ibuke kodwa mazongena inkantolo imele ihliphiza libathathefuyetha bese ngaphambi komnyango-ke la obekhathi evula nje ubaba usho phambi kwababa athi mfake baba simthathe simpepe simuthi kumkhuba yejele ejabo uthi abo uthamlesa umuntu wamlona wangasekhaya uthi umuntu ongakwazi ukuthi umuntu uzongako wasefonini wasemgabambo wakamashwa uthi wangasekhaya makhelwane wami lona uthe kuvulelwe waba la ibihlangabeza la ithatha la uzokuthesha la ngaphakathi hayi ukuthini la ngathi ingane ngigibele phezulu kwamatafula ihambe kanje ngithi mangiyilandela ngihamba laphansi mina asikhibele la phezulu sabe ematafuleni mina ngile ngane-ke kulindekile umuntu ohlonipha kwangikhulele ngikhulele ngaphansi kwenkonzo kwayikona ngingathola abangani abazongibonisa ngale ndlela yabo ngaphuma kule ndlela abazali ababengihambisa ngayo so bekubuye kufike lokho kuthi unembeza nginawo yabona ozwele unako uma ngifuna ukuqeda unembeza mina kwakuphoqa ukuthi masokoganga mina bangiqale ngibheme idrag qala ngiphuza ukoloko kwaya ngagcina sekubheme idrag lele kube ngikhetha le drag ukuthi ngokubhema lona akuyaphela unembeza ngempela sesengishaywa ngidrag inambeza awungabona yazi imnandi le game yabo ngabunqaka umuthi awuleke imlande-ke kanti bebengishawo nempeza mase ngingeqa ngizosashi yabo ekhanda umuntu uzosakaza ekhambe leyana nomuntu mhlawumbe sohlangana angibone yabo ngihlezi ngibona into ey'ningi yabo mhlawumbe sasimali yakhe mali yokugcina ukudlila mina umuntu bengimbuyisela mina ushithi simbambe inkonzo umuntu ngimbuza uhlala behlala kude mina bengimnika imali yokugibela kodwa sengibhema le drug leyo ngifoko off sekambe police station azomhambisa amaphoyisa azabona manje usubalekile unembeza kuyini idrag yilona ikwazi ukuqeda unembeza lwenza usube nesibili into ukwazi ukisho kube kanje usuzoyenza uyenza nami yabo nje mangixabile nomuntu yabona uvela kabi ngifuna ukujaha ngesibaba ngikwazi ave ngizolini ukuthi kube sebusuku yabo mengingabhema lona nje vele ngathi khona manje uzombheka lo muntu afuna ndaba nabanye awubusambona omunye umuntu uzawubusamazi mina uzazwe yabo so kulokhunye kulongena wakho uphuma ijele ungathi wena isiphi isifundo waphuma naso isifundo mina sengibume naso ejele esokuqala nje engasibona sibalulekile nazo zonke ukuthi umuntu omdala umuntu omncane nami umuntu ongangami umuntu engimbona ngaxakekile kubo mina akufanele ngimbuke kanjalo manje ngithathe ngibeke yami level mina ngizazi ukuthi mina akekho umuntu engingaphezu kwakhe ngokwe-level ngazi ngokwe-level ifuna ngilingane nomuntu fanga ngimhloniphe umuntu omncane khona yaye ezokwazi usangihloniphe khona ezokwazi usangihloniphe ngimhloniphe mina ukuze i-feedback yakhe naye ube inhlonipho ngimina nengingamazi noma ngisukhubazekile ngimnikele leya ndawo yakhe ukuze nami akwazi usana mina kahle kahle ngisho ukuthi umuntu angihloniphe so ukuze umuntu angihloniphe yimina kuqala fanele ngimhloniphe umuntu njengalale nto lena kuney'ngane lana ey'kwazi uvele yibize nje inhlamba noma kanjani yabo mina nginaleyo nkinga mina angikwazi ukukhipha mina inhlamba yami inhlamba mina ufusekugowani uyangijwayela yabo anginayo enye inhlamba engaphezu kwaleyo mina ngazi mina inhlamba iyihlazo yabo futhi usuphuma inhlamba ususho umuntu ingazi ngamthabela khulele emgaqweni umgulelephi ingane ekhulele kanjani kuyini usuvezekeni yabo so vele enkonzweni engikhonza kuyona ngikhonze vele mina fundiswa ngihloniphe ukuthi even umuntu omdala ongayelwa kini ongiqala ngisho ukumbona uwunyoko uma kuwumama akuyona inhlamba le ngishoyo-ke yona ngaze ngibheke indlela uwunyoko uma kuwumama uma kuwesilisa uwubaba ukuthi angena owakho ubaba kodwa uwubaba
So amazwi akho nje okugcina ongafuna ukwasho ukuthi ungathini bona. Mina bese engakusho mfethu. Ziyeke iyalo zami. Ziyeke iyalo zomunye umuntu. Awube nezakho iyalo nezakho futhi inqobo. Kodwa futhi lezi zabazali ungayikhosi. Nomuntu oqhamuka eceleni ozokuyala, lalela ukuthi ukuyala uthini. Uzokuyala ngezinto right ya. Kuyenzeka umuntu aphambi kwakhe sikhulume nokurona. Elamikela ithini igama. Umuntu mekuyala bonga kusayinhlanhla lethu umuntu uzomnika isiyalo. Lalela ukuthi isiyalo akuzela naso ukuthi isiyalo esithini. Thatha lokho okuzokuphilisa. Thatha lokho okubonayo ukuthi ku right. Lokho okubonayo ngeke kuze kube right ukubeke eceleni. Usebenzise lokho okubonayo ku right. Nakomunye uzothatha futhi omdlalo futhi oku right ongekho right ukubeke eceleni. Umngani mekulahlekisa musa umncenga umngani ukuthi wenze into oyibonayo ayikho ngoba usuyenzela mina ingane. Ngoba mase khona inkinga onayo angibe bekhona inkinga yakho. Ngoba ngisho ngasushonile mina ngiyikogqiba angiyocula ukuthi umndeni wakini sofika mhlawumbe soqhumisa ibhaba. Phelezela lokho umngani wakho lokho. Umuntu mephelezwe iphelezwe ngesizotha. Hayi ngokuqhumisa ibhaba. Wena upheleze mina uqhumisa ibhaba. Wayeka lo othe asamse esontweni. Ungcono sisamse esontweni. Njalo sina samsotho. So mina ngithi kuwena empilweni into ongayifuni yenzeke kuwena nawe ungayenzi komunye umuntu. Awukuthanda ukushawa umshawe umuntu. Awukuthanda ukutshela la ungamtshotshela umunye umuntu. Awufuni manje inkonzo la ungambamba umuntu inkonzo. Awufuni khanje nqanyulokini egcekeni la uzunganqamule egcekeni abanye abantu. Olibhekele ungayenzi into ongozuyithanda mase kuthiwa siyenzeka kuwe. Awucabanga umuntu esekujikisa phakathi nendlela athi ne akhanjwa la ekhaya. Uthi awubenga athi jikazi. Ungayenzi-ke nawe yini lento le ngoba usibonendlela ke. Enza into engeke izuphule omunye umoya womunye umuntu. Mozoyenza into iphesha izokusiza kodwa ukuphule umoya womunye umuntu. Okwami nje engakusho mina ilokho. La futhi mina lamkhona mhlawumbe lamphambi kwekho lokubona usiyabheka musu ukuthatha. Umuntu akahleze right ngaso isikhathi umuntu uyaphuma ebheke eceleni. Thatha lokho okubonayo ukuthi ayilana ngeqiniseli. Thatha lokho beke emqondweni ukusebenzisa mobothi kumele ukusebenzise. Umuntu omdala endleleni mfethu uyaphasiswa. Musu uthi phathi mase umphathiseli ufike egcekeni kubo kwakhe kufanele ushiye impahla ubonga uvalelise uhambe wena uyijikeleze ngasusondezayo ndala usufuna kunika u5 rand no10 rand. Kanti ubuwenza ngobungevuna usiza. Lenje nawe ongayijabulela mangathiwa yenziwe kuma wakho. Umdala uyaphasiswa, umdala uyasukunyelwa, umuntu omdala nje mfethu ngaso kwesikhathi noma umbone ukuthi useqala ukuphambuka ukwenza okwrong. Musa ukunuke lo moya umuntu omdala hlikela ngezansi. Uzama ukumbalekela uphume kuyena. Ngoba umuntu omdala awukwazi ukuthi umuntu omdala ukuthi uyabhede noma uyakuhlanyela emdakeni. Nawe untanga wakho noma ingane la mobo siyahlanganela ibalekele. Abothi into eningi ngakithi. Ngoba usumshaya usozele into lena ongubuyithanda enziwe kuwena. Ibalekele. Usungavika umuntu oqopha ihlo lakho. Phela vele umuntu uyashawa umuntu igcine phela mesebhedile. Lami ngakhuluma kanje umuntu mase ngibhedele ngeke umuntu afike asuzongikwazi ngikwazi ukubamba umuntu. Lokubuyela ngamina ngufaka kuyena. Ngikhombeze lento ufungenza kumina awuyizwa usinjani. Imlande kanjani ufuna ukufaka kumina. Kodwa musu umsukela umuntu futhi musu usine ngephusa elincane wena uzovukwa manje. Wehle ngempela. Ake ngiyathela umuntu oyaweni asisole ukuthi nawa incesi namphezulu. Hayiba yabo. Awusifoni isilimo. Noma ukhulume ngabi mhlawumbe losikhathi leso. Kama sebuza umuntu xolisa ngayo ke indlela abona ukuthi lento le ngempela kube yiphuza. Angathi musu xolisa kabili okwesithathu usuzongayifose kuphela. Xolisa ngefeso impilo izoqhubeka ayimile impilo. uNkulunkulu uyazi ukuthi ngiyofika ufumbethe nedlozi lakho liyathunga uzofumbethi
Mina ngima ngizitshela angibhukuculi ngoba ikona engibona ngiyakwazi ukwenza. Konke lokho kunye bese ngiphapha. Ngenzela abangani, ngenzela bonke labantu abangasiza ngegcineni. So bheka ilife yakho, bheka umndeni wakho ungakhohlwa yiwona. Phile nabangani, abantu abangakwazi usayichamela usayigafela. Mhlawumbe usuboshwe kangaki? 7 times. 7. More than that. 7 times. 7 times. Yeah. What is this comments? Ingakho nami ngagcina sengithe hayi cha. Fanele phela inombolo ngicela uvele ngisase ngiba yona njalo la yini. Mhlawumbe lo boshwa kwakho lo ka7 kusaphila nempilo yobugebengu mhlawumbe kangaki la ucisha ujike kufeni khona. My bro. Ila go straight. Asitukula straight ke lapha cha sishawa straight la. Engangobupela uhluzi wami impela azoshaya lemiphoyisa kuyilona lisinike lisinamathele lisixine nje indaba yaseduzane macaleni ekuseni qhubeka ukubaleka yabo ungibeka ngicunga ngathi mfethu qhubeka ukubaleka imini imizi ngiqhubeka kuyabaleka nje lo ngimjekeza bo le khona ifisa jika kulona avela afike kulona ajike asangiqhubeke ngibaleke bese buya avela afolela phansi. Mina ngibaleka ngijabulela mangifakile la khona ngifike ngime kulona ngibona umacaleni kwenzakalana nakena. Imiqhamuka lo mbhemu la ezojika leli khona ezibona ugcina sengisibaleka lo macaleni sefole phansi la. Sebejika le khona lo mbhemu ngomthatha macaleni. Tip. Ngifike khona nje ngifice khona lesiqhubeke ukubaleka kabo. Lesofike futhi lesihlela kulona ashi ngishayile lando ngishaya ngizibhonga kancane. Mina ngishaya manje siyezwa kanjalo amawethu phela ifuthi lesihlela kulona ke sinemhlalike nje. Itsayisile namatafula lana abanye badayisa banamatafula. Yabo khona abantu bakwazi ukuthunga la. Chaza umuntu buka lo muntu unekhona ukwazi ukuthunga eshama design kodwa Steve yakhe. Ngoba nathi le life lethu sifika sangena ngokuthi sifike nemishini yokuthunga sithi siyathunga. Yabo akwazi ukuthunga ngisho kodwa ngangena ukuthi ngiyathunga wasabuka futhi uzohlala nje wenzani. La into engisondeza lesekweni yabo siyathunga. Bayibona imishini esifika nayo bese sifika ngempela siphethe imishini lezi abazwana ngishila ngonyaka impela kodwa ngikwazi ukuthunga lokho hawo kodwa kagcina ngene ngaphandle efesini amanga siyathunga bese ngathunga sithunga abantu lenyanga sithunga izitolo lenyanga thina besiqhaqha izitolo kwesine la ngikathi imisebenzi wami nje ebengikuthangele bengikholelwa kona uqhaqha izitolo ebusuku engekho umuntu ongibonayo ngithathayo umuntu ohlukumezekayo lapho uyedwa kuphela iboss futhi ngithi nayi vele inemshwalense izinto lezi yabo kuzoba lula ukubona bake badle imali zabo lezi abayifaka kumshwalense phela fanele ukuze ayidle phela imali kumshwalense angingabi ngikwenza umonakalo lapha ukuze abuye azela le mali labo sibasiza futhi yabo usuke uyidla kanjani le mali leyo singagqekezelayo yabo shela uzokhokha umshwalense impilo iqhubeka mayibangibambela wena bangibamba wena inkunzi imali uyithola ngenyanga open iphele nenyanga ungathenganga igrosa fresh phela nini inyanga uthola imali uyihola ungcono umuntu onamabhizinisi yabo uyazi okay noma umshayeli kodwa ngeke alale engadlile endlini manje umuntu ovukele ekuseni yambogibela ama-taxi uchodwa ama-taxi ngala nawe uzomqedela uzomchoma ingane ntambama ilindi ubaba uzobuya nesimo ubaba ubuya hamba uyagengeleza ukwazi inkunzi ubaba uzobuya nesimo ubaba akabuyi kufika umyalezo ubaba ukwaziwe washona ubaba uthi utholiwe umbulalela imali yakhe ayiphantele iy'ngane zakhe mhlawumbe lo muntu umbulalela ephaketheni khona u-800 khona 500 okunye khona u-10 rand umbulela Dile nabelungu bafethu makulungile baqhubeka siqhubeke nabelungu kodwa ngise ungayithatha ngise iyalo zikhethe angisho ukukhisa noma esiphi correct Kodwa igcwale kahle sathi iyalo bayikhethe.